bonke esuka nabechaswente egameni likaJesu. So nje sishaya uNkulunkulu izandla sithende kubazalane ibandla lasukuma lathi sizogwalithe size khona. Siyabonga nje uNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi over to you. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sathi kakhulu umpostoli obukhona bakho. Hallelujah. Siyabonga simshayele izandla bazalwane. Thank you Jesus. Pastor Mnguni siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Simile ke bazalwane kungenxa yakhe. Hallelujah. Ngicela siphakamele naye simshayele izandla egameni likaJesu. Thank you Jesus. Ngiyathanda ke bazalwane ukubingelela ibandla lonke likaNkulunkulu ngokuhlukana kweziphiwo zenu. Hallelujah. All protocol observed. Hallelujah. Bazalwane ngingakhohlwa ke ukubingelela umfundisi uNhlanzi. Hallelujah. Egameni likaJesu ngicela usukume mama bakubone egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane uthela umzalwane mayibona ipost. Hallelujah. Wavele wathi mamsengane ngizoza nabazalwane. Hallelujah. Kangithobisa kakhulu ke bazalwane ukuthi singahlanganyela nabo isikhathi esincane bese bona besukumela phambili. Hallelujah. Bancane ke bazalwane abantu abazoba nesupport. Hallelujah. Uma umunye yakoshumayela ngicela sibaphinde ngezandla nabazalwane bonke ahamba nabo nabafundisi bonke egameni likaJesu. Hallelujah. Ngiyathanda abazalwane ukubingelela izingane zami. Ngambona uProfetess Sipho khona laphayana egameni likaJesu. Arise from worshipers. Ngiyabingelela abantu abami egameni likaJesu. La ukhona nje just wave your hand. Hallelujah. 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 Siyabonga ke bazalwane ukuzokhonza uNkulunkulu namhlanje. Hallelujah. Ngiyacela ke bazalwane niphuthume ningivulele izwi laphayana kuMikha 7. Hallelujah. Sisho lokushiwo uNkulunkulu bese sihlala phansi. Hallelujah. Mikha chapter 7 verse 8. Hallelujah. Osatholile nje angifundele. Noma ngabe siZulu noma ngabe English azatholela ngifundela. Siyafunda bazalwane uMikha chapter 7 verse 8. Ungathokozi ngami sitha sami ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka. Lapho ngihlezi ebumnyameni uJehova uzakuba ukukhanya kwami. Hallelujah. Afunda verse 9 futhi. Ngiyakuthwala ulaka lukaJehova ngokuba ngonini aze amele indaba yami angenzi ukwahlulelwa angiphumisele ekhayeni ngibone ukulunga kwakhe. Afunda verse 7 futhi. Kepha mina ngiyakubheka uJehova ngiyakulindela uNkulunkulu wokusindiswa kwami. uNkulunkulu wami uyakungizwa. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, babolungileyo babongcwele, nali izwi lakho lizokwehla. Moya wengcwele malehlele phezu kwethu, linamandla uNkulunkulu wethu ongcwele, siqinise ngalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Usakhe kusingalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Bazalwane la uma sifunda laphayana ku verse 8 sithola uIsrayeli uyavuma ukuthi wonile kuNkulunkulu.
Uma ngabe ethi ungathokozi ngami isitha sami ngoba ngizovuka. Athi ngonile kuNkulunkulu ngiyathwala ukona kwami. Kodwa noma ngilele ngizovuka. Bazalwane la uIsrayeli uyasubmita noma uyazivuma iziphambeko zakhe kuNkulunkulu ukuthi ngonile noma ngonile kodwa ngizovuka ngoba uNkulunkulu lapho ngilala bomnyameni yena ungukukhanya kwami. Sithola bazalwane uIsrayeli kuthunyelwa uMikha kuyena ukuthi ahamba yokhuluma naye ngenxa yeziphambeko zakhe azenzile phambi kaNkulunkulu. So uIsrayeli uma kufika imessage evela kuMikha akayiphakamisi. Ngoba bazalwane kulesikhathi uNkulunkulu ekhuluma nebandla, ibandla liyabhekabhekana, hayi uNkulunkulu besokuloya kanti ibandla liyahamba licabele noNkulunkulu. La uIsrayeli wayecabele noNkulunkulu, wabusa uNkulunkulu evala iprofesi, wabu uNkulunkulu esevala yonke into ngenxa yokuthi bacabele naye. Akusho ukuthi kumele babuyisane noNkulunkulu. Useyavuma-ke la uIsrayeli ukuthi sonile. Haleluya. Sonile noma sisebumnyameni uJehova ngukukhanya kwethu. Bapha bazalwane abavumayo namhlanje ukuthi bonile kuNkulunkulu. Ngoba siyahamba sihamba nama-gift kodwa sonile kuNkulunkulu asivumi, asiphenduki. Now Israel uyaconfessa la ukuthi sonile. Bapha abantu abazobuyela kuNkulunkulu bavuma isono sabo ngoba uthi bakusengane ngikwenza lokhu ngenxa kaJakobe no-Israyeli ngoba wonile mina. Wayibazalwane sahambe ngathi ku-right endleleni kodwa siyazi sihlabele noNkulunkulu. Haleluya. Saprofetha kodwa siyazi sihlabele noNkulunkulu. Haleluya. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wahlile. And uma ngabe ehla la enyathela khona kuyaqhekazeka ngoba ulaka kaNkulunkulu liphezu kwebandla. Haleluya. Sonile. Kumele sivume ukuthi asenzanga kahle. Abanye bethu bayazi ukuthi le gift abanayo abayitholanga kuNkulunkulu bayenza ngoba bebukela kwabanye. Sonile. Uzuyakhala uNkulunkulu uthi webantu bami nginenzeni yina nginikhathaze ngabo. Khumbula phela uNkulunkulu
ngaya kuye. Mama umpostoli, ibandla lishayekile limele. Lixabene noNkulunkulu. And kuthi makubiza i-altar call laphaya. Kuthiwa kuyobreak ama-altar. Ligijime liye khona ku-altar call. Kanti ayikho indaba kuma-altar kumele abreake kuwo. Kodwa wena kumele ulungise indlela yakho noNkulunkulu. Wena uthakathwanga, akunamadimoni akuvalele. Kodwa kumele ulungise indaba yakho noNkulunkulu. U-Israyeli uyavuma ukuthi yebo, ngolile, ngiyothwala ububi babona kwami. Hallelujah. Asizashumela ke bazalwane imessage azongixhumisa. Ngoba ibandla liyaphela. uNkulunkulu akasekho emabandleni ngenxa yabantu abaxabe noNkulunkulu kodwa bayashumayela. Baxabe noNkulunkulu kodwa bayaprofeta. Baxabe noNkulunkulu bayadumisa. Baxabe noNkulunkulu. Ake sibuyele kuNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu uzosakha kabusha. Uthi uNkulunkulu uzovusa intsali. Kodwa akusiyona intsali ezovuswa, intsali edlalayo. Kodwa kuzovuswa labo abazinikele. Uyamazi wena uNkulunkulu umenzeni. Namhlanje isikhathi sakho sokuthi uphenduke. Ubuyele kuyena. Lalela mntasekhaya, uthembekile, ukuthathalela zonke iphambeko zakho. Ngoba mengabe kuthiwa khulukhulu umuntu owanile, nicabanga ubufebe, nicabanga ama-boyfriend, nicabanga amantombazane. Kanti uNkulunkulu ukhuluma ngomuntu awonile. Kuyenzeka wona ukuthi wena uzibona ungcono kunabanye. Kuyenzeka wona ngokuthi wena ufuna ama-gifts wonke aze kuwe. Kuyenzeka ukuthi wena ngokuhlekisa ngabahluphekayo. Kuyala uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokuthathalela ukusuvuka. Uzohamba iminyaka. Uzohamba iminyaka ulele. Kuthiwe loya kade wayeshumayela. Kodwa kusabonakala ukuthi uhamba nobani. Ngenxa yokuthi kunezinto ekumele uyiconfess eNkulunkulu. Webazalwana sidlali la. Njengoba sila sizobambana naye. Manje wena ufuna ukwelisa konke. Kodwa uyathanda nokuworship. Awufuna ukwelisa konke. Kodwa uyathanda nokuprofeta. Lithi iBhayibheli masifunda lana. Lithi nabaprofeti babeprofethela imali. Kwakuthi mangabe ingakhishwa imali, balwe nebandla ngoba likhipha imali. Elikabale livangeli esihlala ngalo. Ivangeli lomusa. Nabese lenza ibhizinisi. Buyelani uNkulunkulu bazalwane. Sekulate. Buyelani uNkulunkulu. uNkulunkulu uthembekile. Ukunthethelela. Anzile ukuzoreceive izinto la. Kodwa qala wena. Nize nathuka abafundisi. Nathuka abaprofeti. Nathi abayizikho into zenu ukubona. Kanti indaba ilele kuwe. Buyisana noNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Uzobashintsha amabandla uzuwaqede. Buyisana noNkulunkulu. Confess. Hallelujah. Abanye baba ngumsindo la.
bokubi anginazi sengiprofethile bazalwane selibe hoyi angilayon ngoba abafundisi banamhlanje banamagama abayiqamba bona. Haleluya, imisebenzi yadlula emlilweni. Phenduka, uNkulunkulu usanamandla okuvusa. Uthini babusengane? Ake simshele izandla enkolo egameni likaJesu. Siqale sibhekele ligama nje babusengane egameni likaJesu elithi Mika. Lithi who is like God. So kufika umuntu who is like God ezokhuluma noIsrael. Not ukuthi babengekho abaprofeti kaIsrayeli, not ukuthi babengekho abapristi kaIsrayeli, babekhona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa ukuthi kwakugcwele abapristi nabaprofeti ababethi uNkulunkulu bebatshelile inkinga yakho noma ukuthi ufela kuhlambuluke, bakutshela ukuthi yeza imoto yakho egameni likaJesu kuzunikele. Egameni likaJesu uNkulunkulu wavusa umuntu ofana naye ukuze akhulume iqiniso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela nje mamsengane siphinde emumva ningifundele uchapter 3 verse 5 no verse 11 ukuze kungabe ngazi ukuthi lento siyithathela kwenye indawo. Bona uMika chapter 3 ukuze siqhubeke kahle. Mika chapter 3 uverse 5 no 11 kona kuphela. Aphuthume nje usetholile Mika chapter 3 uzofunda uverse 5 and 11 kuphela. Sibukele nabale ukuthi kwakwenzakala. Uverse 5. Usho kanje uJehova ngabaprofeti abadukisa abantu bami abathi besanakho okuhlafuna ngamazinyo abo bamemeze bathi ukuthula noma bekiluthe emlonyeni wabo bamlungisele ukulwa. Okusho ukuthi bakunikeza indaba ezimnandi ukuze wena ukhiphe something. Yet bakutshena indaba ezimnandi bebekade bephethe ezimbi balisana nawe ngoba bayayazi into abebethunywe yona. So bashintshe ivangeli noma badayise ngeqiniso kaNkulunkulu ukuze babe nento yokuhlafuna, ukuze babe nento abazoyima manje wena bungabaniki lutho in exchange baxabana nawo. Verse 11. Verse 11. Elizinhloko zalo zahlulela ngemivuzo nelabapristi balo bafundisa ngenkokhelo nelabaprofeti balo babhula ngemali bencike nokho kuJehova bethi uJehova akaphakathi kwethu na asiukwehlelwa ngokubi. Uma senze njalo silibandla ngeke sehlele yini okubi. Abapristi mabefundisa bafundisa ngokwenkokhelo. Umnikelo mamsana na uvalwa ukuthi ufundise ebandleni. Kodwa ufundiselwe ukuthi wena ugain. Kodwa ufundiselwe ukuthi umzalwane asizakala. Ingakho ibandla linikela kodwa lingasizakali ngoba sifundisela ibandla ukuthi linikele thina sithola imali kodwa lona lingasizakali. Namhlanje bekudingakala abantu abazovuka bafundisa ibandla ukuze ibandla lisizakale. Unikele for 20 years impilo yakho ingashintshi ngoba ebandleni unikele ukuthi unikele hayi ukuthi kushintshe impilo yakho. Namhlanje kumele kuvuka abantu abazokufundisa ngomnikelo. Oh my Jesus, iprofesi ithole fena kukhokha imali lekade ishoyo ngomamsengane bakuvalele office ukuze wena extend imali masebenza uJehova ngekho yini phakathi kwethu. Ubani kanti lokunikele profesi ngabe ngelivangeli walithenga ngoba usulidayisela abantu. uNkulunkulu kunika mahala wena udlulisa ngemali. Khona kunjalo ke mamsengane. Lithi zikaNkulunkulu ungathokozi sithasana. Nokuba ngiwile kodwa ngiyovuka. Ngoba ibandla liyajabula namhlanje bekhona wani. Ibandla kunokuthi lithandaze liyacelebrate bakhona oshinika endleleni. Sendele ibandla eliqhubeka indabeni nande emthandazweni. Ngoba kuba ngikhunde mabandleni bafuna ukuvela bonke egameni likaJesu. Bapha bazothandaza
egameni likaJesu ongaphambi kwakho washawa isimo uyajabula ukuthi sazovela wena ngoba sikucompetition egameni likaJesu elithi zikaNkulunkulu we are in the race bayishintshile abantu leyo race ogijima umncintiswano wokufinyelela ezulwini bagijima umncintiswano wokupuntelana babadleni egameni likaJesu uthini mamsena uNkulunkulu akasize bazalwane asivusele abaholi beqiniso wejabu kuphi jabu ukhona haleluya uNkulunkulu akasivusele abaholi beqiniso ngicela usondele my daughter ngoba uthi uNkulunkulu uyehla babusengane la yehlikela khona kuzoqhekezeka umhlaba haleluya amabandla amaningi uNkulunkulu wehlikele kuwo why ehlikele kuwo jabu ingoba bathathe laba abaright abasebenzayo bababeka phambili kwase kuthi laba bangasebenzi base bephushela ngemumva bazokwenzani laba sengathi uNkulunkulu khona kulaba abasebenzayo laba bangasebenzi abangathatha ntweni uNkulunkulu akekho manje uNkulunkulu uyakhala esazulwini uthi nginikaza ugqobo lakuthi wona amaholi lakuthi wona ibandla kodwa udlala ngalo uyalihlukanisa egameni likaJesu waseNazaretha uthini haleluya haleluya angithi bazalwane samazi uDavide ubezalwa nabafowabo abaningi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha engaziwa kuba imisebenzi yakhe bengakwazi okwenziwa uNkulunkulu emasekuthekeni ngoDavide ngoba wayerejectiwe erejecte umndeni wakhe odehlane wayenene noNkulunkulu egameni likaJesu ebupha amandla okulwa namabhere nezingonyama lalela mzalwane uJesu uNkulunkulu uthi hamba uye emzini kaJese ngoba mina ngisibonela inkosi yami emzini kaJese ubani inkosi emzini kaJese ilona orejectiwe ilona onganakekile ilona abangamnaki masefikile ozogoba emzini kaJese kuthiwa Jese letha amadodana akho ngoba uNkulunkulu usibonela inkosi kuwo uyawabiza ubukeke efanelekile ukuthi agonjwe uwabiza one by one ngoba ubukeke efanelekile ukuthi makagonjwe kodwa uNkulunkulu uthi hayi laba uthi hayi laba kuyenzeka bazalwane siphathwa abantu abangagonjwanga uNkulunkulu kuyenzeka silindiswa abantu abangazani noNkulunkulu ngike ngithi kulesikhathi samanje iBible school ngiyayizonda ngoba abapostoli baqala babegonjwa uJesu kodwa banamhlanje bagonjwa eBible school haleluya bakhona ikoleni bayofunda babuye sebengafuni ukuyosebenza sebefuna ukuphatha haleluya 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 uDavide wayebukeke engafanelekile ngoba wakwazi ukuthi uyalusa uhlale ehlane kodwa uzwakala uNkulunkulu ethi uyena esewabizile uJese abukeke efanelekile ukuthi abe yinkosi kodwa uNkulunkulu yena ngoba akabheki njengomuntu akabuka ubukhonda bakho akabuka imoto yakho njengabafundisi banamhlanje ababheka ukuthi unikela kangakanani ukuthi uthole isikhundla esingaphambili egameni likaJesu kodwa ubheka inhliziyo ebese yagoba namhlanje bandleni ungotshela ukuthi uhamba nge-4x4 unikeza isihlalo esiphambili kodwa uNkulunkulu bungamazi haleluya bazalwane haleluya bazalwane bapha abazalwane abazokwenza intando kaNkulunkulu maningi ama-leaders angazani noNkulunkulu baningi abaphethe amabandla amaningi bedukisa isizwe sikaNkulunkulu
bazalwane ayikho into abafundisi abayimemezela njengokweshumi nomnikelo kodwa abamemezeli ngoJesu uma bengayeka ngisho baze baqokame mase befuna umnikelo bathi ngisempesheni ya 350 lethu 10% uyonikela umuntu onomuzi wakhe onakho konke ongayikobheka ngisho ukuthi wena ulala udleni bathi ngishiza kwade ezondliwa uhulumeni asilethu 10% kodwa yena akakaza yobheka ukuthi emzini wesakwazi kulalwa kudliweni. Hallelujah, hallelujah. uNkulunkulu uyasivusela besikhathi abazomela iqiniso abangeke bagijimele ikhundla kodwa bazomemezela ngegama likaJesu namandla abazomemezela ngombuso kaNkulunkulu abangeke bamemezele ngemali. Let me tell you mzalwane wami izwi kaNkulunkulu ni priceless. Hallelujah. Ngicela ukukutshela lokho bazalwane ningaphatheki kabi kodwa kuyiqiniso. Abapostoli bamanje abafani nabapostoli bakuqala. Abapostoli bakuqala bebekhuluma phansi kwesimo sakho sishintshe. Abanamhlanje bathi faka imali endinophini for a prayer request. Hallelujah. Uphi lowo Jesu nebonuni kaJesu enimkhonzayo. Hallelujah. Hallelujah. Sengimisa imali ngomsebenzi kaNkulunkulu. Nimisa imvuselelo awuphumi ngawucelanga umnikelo. Kodwa uthi yona ndimphefumulo. Uyolanda imali yini uyolanda umphefumulo. Nabantu labo kade bemezela bona badinga uJesu wena uzobacela imali. Angisho ukuthi akukanikele. Kodwa bazalwana kukhulunywe kakhulu ngoJesu. Ngiyahlukumezeka ngoba mina ngalandwe ehlane. Mina ngalandwe engcoleni. Ino ngihlukumezeka. Bamsengane. Lithi zika uNkulunkulu lesifunda khona. uNkulunkulu uzovusa intala, lentala azoyivusa, uyovusa laba abarejectwe ebandleni. Nothi laba abadumile ngoba laba abadumile batholile ithuba badlala ngabo. Kodwa uyovusa intali yalaba abakhishana ngaphandle ebandleni. Uyovusa intali yalaba ababanjela izolo ukuthi izolo loba isisebenze kodwa ufuna ukuvusa yena. Lo othi akasana ligama ufuna ukuvusa yena. Ngoba bangaligama badlale ngalo. So uNkulunkulu uthi namhlanje ufuna ukuvusa intali. Le ntala azoyivula ngiyona le eshimela kakhulu. Akusiyona le ethandaza kakhulu. Ufuna ukulola intali ehlala lapha emuva. Le enithatha kancane ibandla. Ufuna ukuvusa yona ubona yena uyintali egameni likaJesu. Ingakho nje athi uma nifika ezulwini azodedani akunazi ngoba nitholile ithuba lokushumela iqiniso nadlala ngalo lokushumela iqiniso nadumisa abantu uzodedani benziwa kubi badavusa intali yakhe ekhulume emantsheni athi ngilenzeni bantu bami egameni likaJesu ngoba abantu banendlebe kodwa benza into yabo bayona kodwa barepenti egameni likaJesu. Abanye bayagula baswitha ngoba bafuna ukurepent. Umbuze nawo ulala kanjani ebusuku uzazi ukuthi udlala ngabazalwane? Ulala kanjani uthola kanjani peace? Wazi ukuthi uprofetile evela kuwe ukuze abantu bajabule. Uprofeti ngani abantu usukela uyikhathe namadimoni. uNkulunkulu kushilo lokho. Baningi abantu abaqala amabandla ngenxa ukuthi baprofeta abaprofeti bamanga. Abantu abasaprofetheli manje uNkulunkulu sebeprofetheli ifeni. Ngifuna ukuduma ukuthi ngiyakwazi ukuprofeta. Ngisho uNkulunkulu esethule ngasho ngolutho uthi uNkulunkulu uthi kodwa uqamba mango uzazi kahle ukuthi uthule sengeminyaka futhi ethule. Kodwa ngoba ngibiziwe kuthiwa I'm a prophet kuyomela ngilande namanga ngwafaka ukuze ibandla libone ukuthi bemile umprofeti. Ngabe uNkulunkulu ushilo yonke imisebenzi yodlula emlilweni. Kunabantu abayeka ukukholwa manje ngenxa ukuthi wena ubaprofeti amanga. Bashawa izimo wena uthi wena ukhuluma amanga.
yonke imisebenzi omuhle nomubi. Ahlababazana bacabanga ukuthi bekuthiwa yonke imisebenzi odlule emlilweni kuyodlula lemihle kuphela yokushumayela kushiguquka abantu. Nemibo yenze emnyameni ungabona ukuthi iyodlula emlilweni. Ngicabanga ukuthi uyaphatha close. Over to you, Msebeni. Hallelujah. Namhlanje bazalwane ngifuna ukuthi uma uphuma la make sure ukuthi yonke into oyenzayo ishiwo uNkulunkulu. Ngoba silenzile iphutha Pastor Mnguni. Kwathiwa siyoshumayela endaweni sangathandaza. Lelizwi leli mama Mnguni uyakhumbula ngikuthatha uNkulunkulu seqedile. Kwakumhla ka-29 December. Wathi uNkulunkulu hamba uyotshela abantwana bami ukuthi abaphenduke. Senze mistake bashumayeli nabaprofeti. Sathandazela intshumayelo kanti akusiyona. Safika sakhuluma lento engashiwongo uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi abantu bakhe abaphenduke, wena uthi wena uNkulunkulu uthi ngizoreceive imoto. And wena uxabene uNkulunkulu nabo labantu abazamkela imoto baxabene na uNkulunkulu. Uzamkela kanjani imoto nomsebenzi obungekho kwiposition? Ngoba phela position yourself ukuze uNkulunkulu abonakalise ngawe. Abanye bazogula bafe ngoba bazi position noNkulunkulu. Kuthi mangiletha indoda kuJesu, uthi uJesu uyayibheka ndoda qina isibindi uthethelela izono zakho. Nawo abaFarisi bayengqumunga lento ukuthi uyikhuluma kanjani lento umuntu ezofuna usizo. Kanti uJesu ubone ejuleni wathi inkinga yikho kuwena kodwa inkinga inezono zakho. Ngamanye amazwi ukwazi ukureceive ungathethelelwanga kuqala. So bazalwane ake uzibheke, ake uzifune ukuthi ngabe izinto zami ayiphumeleli nje ngenzeni kuNkulunkulu. Ngoba kunabantu endleleni abangaphumeleli ngoba isibeletho sabo sivalwe uNkulunkulu. Uwana lowo. Kube nabantu abangaphumeleli endleleni ngoba uNkulunkulu afuna befeze inkonzo ayibeke kubo. uZakariya lowo. Kube khona abantu abangaphumeleli ngoba becelwe isitha. uJobe lowo. Bese kuba khona abantu abangaphumeleli ngoba bexabene uNkulunkulu. Check yourself ukuthi wena ukephi la. Ngabe uxabene uNkulunkulu? Ngabe kufuna kufeza inkonzo yakho? Engabe uceliwe uwena ozazile. Sesizovala usukume nimeke inyawo egameni likaJesu Kristu. Uyazazi wena ukuthi uhambe kanjani uNkulunkulu. Endisithanda sami ngikuxoxela ukuthi uyothandaza ufaste kodwa mawungakabuyisani noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mangabe iqhubeka babuselana nesitha sami ekade sesijabula ukuthi niwile siyongibona siphelele ngamahloni ngoba ngiyobe sengihamba noNkulunkulu. I don't care ukuthi bangihleka kangakanani kodwa ngoba ngilivumile icala lami, ngisivumile isono sami, ngizovuka. Hallelujah. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu. Hallelujah. Wena mawubona usebenza uhlekisa ngaba ngasebenzi. Uxabene noNkulunkulu. Buyisa indlela yakho. Ngoba kunandawo la uzoya khona. Uma ikhona
osho njalo ethi Nkosi kulonyaka 2026 ngicela ungivuse. I know ukuthi lento le inzima kakhulu ngoba into esiyenza namhlanje babusengane senzela abantu. Hallelujah. Angeke ngize phambili ngizothandazelwa ngoba abantu bazongibona ukuthi ngixabene noNkulunkulu. Mina ngifuna ukutshela namhlanje ukuthi once walimisa leli thuba angeke usalithola egameni lika Jesu ngoba next time uNkulunkulu uzobe ufuna sikhulume ngokunye. Kodwa namhlanje lungisa indaba yakho noNkulunkulu njengoba ngishumayela nje uyasho unembeza ngaphakathi laba mbiza ngo-guilty uyakutshela ukuthi uxabene noNkulunkulu. Lungisa indlela yakho. Mhlawumbe kade uprofeta awusaprofethi mangisudlala ngabantu ingoba uxabene noNkulunkulu. Uwazi uzolungisa indaba yakho ukuze uNkulunkulu azokuvusa. Lalela mangabe sekuvusa uyobe senza ukuthi abantu babuke nakade sebehlekisa ngaye egameni lika Jesu uyobenza barecognize lo Nkulunkulu hamba naye. Uxabene noNkulunkulu ungenzela abantu ngiyakuthwala isono sami noma sengiwile okusho ukuthi naba kade bengazi ngishumayela ayisekho lento naba ngibona ngiworship ayisekho lento noma ngiwile kodwa ngizovuka. Ukhona nomunye osho njalo athi ngivuse ngixabene nawe uNkulunkulu egameni lika Jesu. Athi lapha kuyihlabelelo mama umngoni sondela kumina. Athi lapha kuyihlabelelo egameni lika Jesu. Athi woza sithando sami egameni lika. Kunabantu namhlanje ngoba bevumile ukuthi imali laNkulunkulu uJesu uzohamba nabo. Athi woza sithando sami imvula iphelile. Athi ngibambeleni. Athi ngibambeleni lezi zinto ezidla isikhonyane ngoba umntwana wami usaqashulile usavumile manje uNkulunkulu bambipungushe. Abazovuma namhlanje bazohamba noNkulunkulu like never before. Angeke basawa. Laba bazovuma namhlanje uNkulunkulu uzohamba nabo egameni lika Jesu. Athi uJesu bheka manje sengivela ihlobo. Athi utshali buyakhalaza. Athi nezihlahla siyakhalaza. Okusho ukuthi yiyo lento engiyibekele wena ngoba uvumile ukuthi awuhambanga kahle phambi kwami. Namhlanje I forgive you. Athi ngiyakuvusa insala. Hallelujah. Kunensala ezovuswa namhlanje. Insala engazodlala ngabantu. Wabazalwane esikhathele ukudlala ngabantu. Bathandaza umthandazo ongayindawo. Abanye baze bathi sithandaza 2 minutes. Yebo ngithandaza 2 minutes ngoba isikhathi nginaso kwi-closet yami. Angifuni ukuzofutha la kanti ekhaya angifuthi. Shaya ngayilimu la kanti ekhaya ukwazi ushaya ngayilimu. Hallelujah. Ngoba sina abazalwane aba-ekhthayo. uNkulunkulu uyayisola. Usakhuluma ney'ntaba uthi bantu bami nenzeni. Awusakhumbuli umusa uNkulunkulu akawenze wena. uNkulunkulu wenzela umusa wena. Hallelujah. Wena uyisidaba uphuza kodwa ufika entsingisweni bedlala nawe usuyadlala. Wena uyisifebe wafika entsingisweni bedlala wadlala nawe. Hallelujah. Hallelujah.
Uyelani uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu uthi le message akusiyona ngisho lapha. Kodwa ngisho naba nama-title. Hallelujah. Ngoba ukushumela ngesiGreek nesiHebheru akukwenzi ukuthi ungezi kwi-altare. Memele ulungise indaba yakho. Hallelujah. Bazothina abantu ngumfundisi. Bazothina abantu ngumprofeti. Bazothina abantu ngi-intercessor. Kodwa uyazazi ukuthi wena uxabene noNkulunkulu. This is a night wokulungisa indaba yakho noNkulunkulu. Hallelujah. Andikuba wamkela imoto, lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Basakhona abanye athi umhlabeni uma ungangedluli Jesu izomazi ami lapho babiza abanye uyazazi ukuthi uyadlala. Uyela uNkulunkulu. uNkulunkulu uzolungisa indlela yakho egameni likaJesu. Thank you Jesus. Basidelile ngoba bafuna ukuba intsali yakho.